Mbukeli sikubuzile ukuthi uthini umbono wakho ngesenzo sababhikishi abeseka unobhala jikelele weANC uAce Magashule sokushisa izikibha ezinobuso bukamengameli weANC waphawula kanje. Isenzo ngesigcika kakhulu vele sifuze bemhloniphe phela umengameli. Ngoba phela ungumengameli wezwe akugcina ube umengameli weANC kuphela. Ufuna bemhloniphe ukushisa isikibha angicabanga ukuthi kuyindlela yokubhikisha lokho nanokuthi mhlawumbe kukhona kuyobasiza khona. Into yababachise izikibha zeANC ayibalekanga lonto leyo. Umuntu xa ebhaqiwe esitya imali kaRhulumente kunyanzelekile abanjwe ajuluke kwesimnyama isele and ukuthi nje into zakhe. Ukubhikisha msakazi akusiyona inkinga uma ufuna ukulwela umuntu omthandayo. Kodwa ngicabanga ukuthi sebephuma endleleni ke manje masebeshisa imfanselwane enezikibha zikababa umongameli uCyril Ramaphosa. Ngicabanga ukuthi lokho sekuphumile ke esandleni. ANC iyona political party ephethe izwe. Uma nguthi ke sekuyiyona futhi ipolitical party efailayo, that means iSouth Africa as a country iyafaila. So ke akumele sikujabulele lokho okwenzeka kwiANC. Kubhlungu because iANC iwona uhulumeni wethu.